Bakwethu siyacela ke sicela ukuthi bonke abantu abalahla inyama nabathandazayo sicela bengasifakeli amakhandlela emathangweni bakwethu. Siyacela ngoba sazi ukuthi amakhandlela afakelwane emathangweni athiwa umphakathi. Yini ukuthi abantu uma bezolokuza bezofaka amakhandlela entweni ethiwa umphakathi. Amanzi ke sinenkinga thina awasaye endaweni afuna kuye khona kufakwa amakhandlela ongawasafakelweni. Kodwa ngempela emphakathini sokwenze njani ngempela? Uzokwenza kanjani empela emphakathini? Yini sekumele ube siyenze ngalo mphakathi wakithi bakwethu? Senibonile-ke manje ukuthi senilokuza senifaka iy'nkukhu senifaka amakhandlela ke manje emanzini athiwa umphakathi. Ngeke ngawuvezeli umphakathi lamanyala lana kuyibona eyenzekalayo. Siyakhuza wafuthi lento eyenzakalayo bafuthi. Inyanga eyilapha abantu engalapheli emathangweni angalapheli emathangweni omphakathi. Siyacela nje. Avimbekile-ke amanzi nalokhu sicake ukuthi amanzi avinjwe yini ngamakhandlela lapho. Thangini sithola amaqhubu ey'nkukhu lapho ongawazi awani amaqhubu ey'nkukhu. Amanzi omphakathi la.